omunye umuntu angathi mina ngiyayizwa indaba yokulandela uJesu ngithwala isiphambano, but ukuthwala isiphambano kunzima, akukho lula. Ake ngikuxoxele okunzima kakhulu ukurejecta lesi siphambano. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabango. Ngiphinde ngibingelele nje kubo bonke abantu abangcwele egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Sibonge leli thuba esilitholayo sizoshare nje indaba ezimnandi, indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, ukusizana, ukukhulisana ekumazini yena owasifela esiphambanweni ogama lakhe linguJesu Kristu. Soqhubeka nje kuleyo ndaba yethu leyo la kuMatthew chapter 16 verse 24. Then Jesus said to his disciples, "If anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me." Mathathu nje kuphuma ama-titles amathathu kuleli verse lilodwa. uJesu ekhuluma nabafundi bakhe ethi uma ngabe umuntu efuna ukuzemva kwakhe noma ofuna ukumlandela, okokuqala uthi let him deny himself, makazidele. Khulumile last week ngokuyidela ukuthi kusho ukuthini uma ngabe ethi let him deny himself. Engikushilo nakhona last week kuncane kahle kahle nje ukuyidela, kubiza ukuthi singaveza amavesi amaningi kakhulu uma singakhuluma nje ngokuyidela kukodwa, bese lithi and take up his cross. Dakho lokho nje kude, akuyona nje into avele ngiyenze ngelanga elilodwa bese ngithi iyona, noma ngesikhashana nje sincane bese ngithi iyona le futhi seyiphelele. And take up his cross, bese amanye futhi enye ititle landelayo uthi and follow me, noma amanye amazwi athi and follow me, angilandele. But namhlanje ngisikhulume nje lamazwi lawa athi and take up his cross, athwale noma thabathe isiphambano sakhe. Uthi uJesu mangabe ekhuluma uthi uma ngabe umuntu efuna ukuzemva kwakhe, ofuna ukulandela yena, makayidele, athwale isiphambano sakhe, alandele uJesu Kristu. Ukuthwala ke isiphambano i-challenge, ukuthwala isiphambano. Abantu abaningi uma ungakubhekisise kahle, amakholwa amaningi ayafuna ukumlandela uJesu Kristu futhi ayamlandela ngempela. And abaningi bathi bayidelile, njoba lisho nje izwi lithi kufanele umuntu ayidele, besho ukushiya izono, kanti ukuyidela is more than ukushiya izono. Yes, izono ziyashiwa, but ukuyidela kusho ukuthi wena uyeke ubuwena nezifiso zakho, but bese ulandela ukuthi Jesu, ulandele yena ukuthi yena uthini ngawe, ikuphi lapha ku director khona. Bese lithi iBhayibheli uthwala isiphambano sakho, meaning omunye nomunye unesiphambano sakhe. Sonke njengoba sikhona sila emhlabeni, the minute sithi sifuna ukulandela uJesu Kristu ufanele silindele futhi ukuthi kunesiphambano ekulandeleni uJesu Kristu. Leyo iyona challenge. Ingakho ngithi abantu abaningi kunzima ukuthi bayithathe leyo kuthwala isiphambano. Why? Because thina sifuna izinto nje ezeza kalula, sifuna konke nje ngoba sesikholwa kuJesu Kristu kuzele, and futhi abanye bethu mhlambe size safundiswa nanezimfundiso zokuthi izinto ezithile soyithola uma ngabe sikhiphe imali. Kanti cha, indaba nje ayikho ekukhipheni imali. uNkulunkulu imali akayifuni. Imali kuphela ukuthi uma ngabe iza kunikelwe enkonzweni izosiza thina, not ngoba izosiza uNkulunkulu, but izosiza thina ekuthenini sikwazi ukubhadala ama-bills, electricity, whatsoever nje ukuthi okwasenkonzweni ifunekala kulezo zinto lezo ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uzokwazi ukuthi uqhubeke kahle kungena inkinga ekhona. But when it comes to ekuthwaleni isiphambano, cha, imali ayisebenzi. Kufuneka nje umuntu oyidelile othi ke manje ngiready ukubhekana nanoma ngabe yini enye enyobhekana nayo ngenxa yokulandela uJesu Kristu. That's why uJesu Kristu ofuna ukumlandela makayidele athwale isiphambano.
kubaluleke kakhulu. But ake sibheke indaba yesiphambano ukuthi iyini ngezwi, kungabi yimi nje okhuluma amazwi kuphela. Uma sibheka nje sithi kubuyele emumva kancane kuMatthew ku chapter 11, mhlambe ngingaqala nje ku verse 28. Uthi, come to me all you who labor and are heavy laden, I will give you rest. Uthi, zaneni kimi nonke nina enikhathele nenisindwayo, ngiyakuniphumuza. Bese ke nayo amazwi ala ku 29. Take my yoke upon you and learn from me. Thwalani ijoka lami. Bese lithi lelizwi, nifunde kimi. Yini esiyithwalayo? Ijoka lakhe. Take my yoke upon you. Thwalani ijoka lami, nifunde kimi, for I am gentle and lowly in heart. Ngimnene futhi ngithobekile ngenhliziyo, and you will find rest for your souls. Uthi uJesu masithwala ijoka lakhe, sifunde kuye. Singafundi kithi, singafundi kwi-experience yethu. Yebo, wazalwa ngedate ethile, wakhula waba nama-experiences akho uwumuntu, ngoba phela mangabe umuntu vele khona izinto ozohamba uhlangane nazo ezama-experiences akho. Cha, ungafundi kuma-experiences akho, but ufunde kuye. Sifunde kuye ubani? uJesu. Sithwalele lijoka bese sifunda kuye ukuthi yena wenza kanjani njengoba yena enza. Kusho ukuthi nathi kumele senze kanjalo, akuhluki. Asenze thina oku different uma ngabe sifunda kuye, not unless uma ngabe sifunda kubafundisi ke then mhlawumbe abafundisi esifunda kubona futhi bengenzi okwakwenza uJesu Kristu, then kuzoba nenkinga. Kodwa uma ngabe sifunda kuJesu sokwenza lokhu yena akwenzayo, that's why sifunde kuye. Uthi futhi umnene, ugentle and lowly in heart. Umnene uthobekile ngenhliziyo, kusho ukuthi umuntu uyam-understanda. Sonke uyasazi one by one, akekho umuntu angamazi. Futhi ngendlela as-understanda ngakhona uyakwazi nokusibekezelela. That's why ethi umnene uyabazi ubu-weak bethu, uyazi lapho esihluleka khona. That's why ethi umnene futhi uthobekile ngenhliziyo. And uma ngabe kuukuthi siyalithwala leli joka lakhe, sifunda kuye lo omnene othobekile ngenhliziyo, uthi futhi sowuthola ukuphumula emphefumulweni wethu. Yabona nje ukuthwala ijoka lakhe noma ukuthwala isiphambano kuyayiletha impumuzo emntwini kuloyo ofuna ukulandela uJesu Kristu. Kahle kahle lamazwi lawa njengoba ngiwafunda, ngifuna ukuthi uunderstand ukuthi mhlawumbe futhi ngiqedelele nje, ithi ku verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. Ithi kokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Ijoka lakhe nje uJesu Kristu avele lihle nomthwalo wakhe ulula. Sibuyeleke ngapha ke ku Matthew ku chapter 16 la esikhona khona uma ngabe khuluma ngokuthi sithwale isiphambano sethu, thina nathi sithwale isiphambano sethu. Ingoba yothu sithwele lesi siphambano, but hayi ukuthi kuyobe kunzima. Yebo khona kuyobe kunzima, kodwa futhi hayi ukuthi kuyobe kunzima. Ngazi noma ngizozwakala leyo part leyo. Ubunzima ukuthi vele uyobhekana nazo zonke izinto lezi ezikhona njengoba nje ethi sifunde kuye, kusho ukuthi sokwenza lokho akwenza. And uma ngabe senza lokho akwenza, whatever yena abhekana nayo, bonke ubunzima abhekana nabo, nathi sodlula kulobo bunzima, provided uma ngabe sifundwa kuye. Manje sizofunda kuye yonke into abhekana nayo, nathi kusho ukuthi sobhekana nayo. But ilula makufika kuphi le ndaba, ilula uma ngabe sesi-understand ukuthi yebo wabhekana nakho konke okwakunzima kodwa wanqoba. Okumnandi-ke yilokho. Lokho kwenza ukuthi lesi siphambano uyothi noma usithwala umlandela, yebo uyobubhekana nobunzima, kodwa mawazi ukuthi uthwele isiphambano ulandela uJesu Kristu. Njengoba usithwele nje ulandela onqobile already, kwenza ke manje ukuthi kube lula ukuthi lesiphambano usithwale wazi kahle ukuthi nawe njengoba ulandela yena ufunda kuye, nawe sewunqobile ngenxa yokulandela yena. But abantu abaningi kunzima ukuthi bathwale iziphambano zabo. Mhlambe
into enye yezinto eyenza ukuthi abantu kubenzima ukuthwala iphambano ilamazwi atholakala la encwadini kaJohn. John chapter 15 ake ngiwafunde nje nawo ngalikhulumeli iBhayibheli. John 15 verse 18 uthi uJesu ekuthwaleni isiphambano ngoba kufanele sona sisithwale and futhi kufanele sibhekane nanoma ngabe yini isiphambano ngishilo ngathi mina siyi-challenge sona nje sisodwa. Whatever ozobhekana nayo ekuthwaleni kwakhe isiphambano hlala nje ulindele, ungacabanga ukuthi konke kuyoba lula kodwa futhi ungacabanga ukuthi akwenzeki, ku-impossible ukuphumelela ekuthwaleni isiphambano. Ku-possible ngoba okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuphela kuyenzeka. Ithi ku-verse 18, if the world hates you, you know that it hated me before it hated you. Umizwe linizonda, niyazi ukuthi lazonda bani uJesu kuqala before lizozonda thina. Okusho ukuthi ke manje la ekuthwaleni isiphambano kufanele sazi ukuthi izwe lizozonda. The minute nje sewuqala nje uthi uthwala isiphambano ulandela uJesu, yabona nje wasithwala isiphambano usuzoba against izwe and izwe lizokuzonda. And manje uma ngabe yena la mzondo izwe, nathi fanele sikulindele ukuthi nathi izwe lizozonda. Bese ithi ku verse 19, if you were of the world, kube besingabezwe thina ke, if you're of the world would love its own. Ukube besingabezwe izwe belizokuthanda okungokwalo, belingeke lize lisizonde kodwa belizosithanda izwe. Bese lithi yet because you are not of the world but I chose you out of the world, therefore the world hates you. Uthi ke manje ngenxa yokuthi anisibona bezwe nina, anisibona bezwe, ngithi sewuchoose ukuthwala isiphambano walandela yena, then ke usesuye nowezwe, but ubani uJesu usikhethile kuphi khona la ezweni. Ngakho ke izwe liza kusizonda siphambano athi uJesu masisithwale, kufanele silindele ukuthi izwe lizozonda. My question nje la mangabe ifika la ukuthi since wena usithwala isiphambano umlandela uJesu Kristu, nami futhi ngiyibuza ukuthi since nje sisithwele lesi siphambano simlandela uJesu Kristu, ngabe izwe liyasezonda yini noma izwe liyasithanda? Ngoba uma ngabe ngempela sithwele isiphambano silandela yena futhi sifunda kuye, kusobala ukuthi izwe kufanele lisizonde. Okuchaza lokho kuchaza ukuthi uma ngabe izwe likuthanda kodwa uthwele isiphambano ulandela yena kodwa ube uyi-favorite yezwe, hayi awukakathwali sona isiphambano seqiniso, ngoba uthi yena la usikhethile out of the world, ngakho ke izwe lizokusizonda. Then uma ngabe sikhethile out of the world, kuza kanjani izwe lisithande? Noma wena uwedwa nje uyibheke ukuthi kuza kanjani mina izwe lingithande kodwa ngibe ngithi ngithwele isiphambano ngilandela uJesu Kristu? Lokhu ke manje sekuletha futhi nana question yokuthi ngempela ngabe ulandela yena ngokwezenzo noma umlandela nje ngamazwi akho noma ngegama, mawusho nje wena ukuthi hayi nami ngilandela uJesu Kristu. Kahle kahle leli verse leli kaMatthew chapter 16 verse 24 ngihleli kulona because lizocacisa ukuthi ingabe uJesu uyamlandela ngokweqiniso ngezenzo noma umlandela ngegama nje, ukuthi hayi nami nje am a follower of Jesus Christ mawusho nje wena. Because abantu abaningi yes bayamlandela kodwa bamlandela nje ngomlomo, izenzo azibonakali. And ukuba izenzo bezikhona bekumele izwe likuzonde, hayi ukuthi ngoba wena kufanele ke manje uhambe ezweni uhambe uchukuluza izwe khona izwe lizokuzonda. Cha, awulichukuluzi izwe, wena nje okwakho ufunda kuye, lokhu yena akwenza nawe uzokwenza. Uma ngabe uyishumayela ivangeli nawe uzoshumayela ivangeli, uma ngabe uyiphilisa abantu nawe uzophilisa abantu. And awuzukuhlokoloza umuntu, awukekho umuntu ozomhlupha but lokho oyothi uma ukwenza ngoba ufunda kuye wenza lokhu naye akwenza. And ke manje kuzokhoza ini ukuthi izwe likuzonde. Kuza kanjani wena izwe likuthande kodwa
ube usho nawe impela nje uthi nami ngithwele isiphambano. Ake ngiqhubeke nayo ke kodwa le ndaba khona ngeke ngimoshe isikhathi eside kakhulu. Uthi ku verse 20, remember John chapter 15 lo. Remember the word that I said to you, a servant is not greater than his master. Amazwi lawa wakhuluma kubafundi bakhe, yakhuluma even nakithi today since nathi singabafundi bakhe balesikhathi sanamhlanje. Uthi inceku ayikho nkulu kunamaster yakhe. Asikwazi ukuba abakhulu kunaye. If they persecuted me, they will also persecute you. Mhlambe nje ngime khona lapho. Ama persecutions aqhamuka ngendlela eziningi. Ama persecutions aqhamuka nje ngeinkulumo umuntu ekhuluma nje amazwi angeke ahlale kahle kuwena. Amazwi akriticizayo since ulandela uJesu Kristu, since uthi usindisiwe. Ama persecutions zonke lawo. Uthi uma ngabe naye bampersecute nathi bazosipersecute. The question is this one. Thina siyashushiswa yini? Are we persecuted na? Uma ngabe we are not persecuted, ake siyibuze kahle. Sithwele isiphambano ngempela silandela yena na? Because uma ngabe sisithwele lesi siphambano siyidelile sathwala isiphambano, must kumele sibe persecuted. How come kungabi mangisho mina ama persecutions angisho ukuthi kumele kuze kufike mhlambe 8 ejini. Ama persecutions ahlukene vele khona la abanye bayoboshwa khona, abanye bayoshaywa khona, abanye bayobulawa, but khona nje nalama persecutions nje aqhamuka ngeinhlamba. Uthukwe nje wena izwe nje lakuthanda langakuthuka ulandela uJesu Kristu. How come ngempela kodwa uthi wenza lokhu akwenza? Ngabe wena umkhulu yini kunomaster noma nawe ngaphansi komaster? Ngoba uthi uma ngabe bakwenza lokhu kuye nakuthina bazokwenza. Bese laqhubeka lithi, they will also persecute you. If they kept my word, they will keep yours also. Uma ngabe bawagcina amazwi akhe, nawe uthi kushuthi bazowagcina. But all these things they will do to you for my name's sakes, because they do not know him who sent me. Konke lokhu bayokwenza kithina bekwenze egameni lakhe ngoba bengamazi ubani uNkulunkulu wathu uJesu Kristu. Lamazwi lawa ngwalethiswa ukuthi kufanele siyihlole kuona. uNkulunkulu uyafuna ukuthi siyihlole, singakhulumi nje ngokufunda iBhayibheli, sifunda nje sigijima nje sidlula sithi nathi sithwele isiphambano siyamalandela. Kufanele sifunde kuye. Okuqala nje siyafunda yini kuyena, ikuphi esikufundile kuyena, and kwathi uma ngabe sesikufundile lokho kuyena siyak-applya yini empilweni. And uma ngabe siyak-applya lokho esikufundile empilweni, lamazwi engiqeda kwafunda azokwenzeka. Izwe ngeke likuthande, ngeke lisithande, nathi sodlula kuma persecutions nakho konke. Kodwa uma ngabe kuukuthi sisho nje ngomlomo ukuthi hayi siyamlandela nje, akukho futhi okunye sikwenzayo ngaphandle kwalokho, then sizoba ngabangani bezwe. Ukhumbula ukuthi thina yebo sila ezweni kodwa usithathe from ezweni sikuye, and manje senza intando yakhe. Ukuthwala isiphambano kubiza ukuthi umuntu makathi manje angisayenza intando yami kodwa sengenza intando kabani kaKristu. And uma ngabe sewenza intando kaKristu and uzothukwa, uzozondwa, and indaba izoqala ekhaya la uzalwa khona noma endlini. Abantu ohlala nabo bayoqala bazoba nezinkulumo abazoyikhuluma against wena, yama persecutions lawo, ukuthi lento othi uyayenza ngempela ucabanga ukuthi iyokuphumelelisa yini, ubizwe ngempela yini, all those questions, ukuthi ucabanga ukuthi uzoba yini mawusuthi wena manje sowuthwala isiphambano ulandela uJesu Kristu. Wonke lawo mazwi ayobe engena kabuhlungu enhlizweni yakho. I-persecution leyo uma ngabe uyamlandela akwenzeki ukuthi yonke into ingaflowa nje kamnandi, ungadluli wena kuleyo persecutions. Kwena nje kungenzeki lutho, yonke into iflowe kamnandi up until uthwala isiphambano ngokweqiniso. Bengithi nje ngifunde lamazwi lawo. Asibuyele futhi kuJohn, kuMatthew. Matthew 16 verse 25. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it. Muthwala nje isiphambano kusho ukuthi wena uthike manje you are losing your life.
ulahlekelwa wena ukuphila kwakho ngenxa yakhe. Yabona nje bonke abathwele isiphambane bayileli uhlobo lolwathi malu decide ukuthwala isiphambano lulandela uJesu Kristu. Bathi thina silahlekelwa ukuphila kwethu ngenxa kaKristu. Andeke manje lithi iBhayibheli laba abanjalo bayothola ukuphila kwabo. Kodwa khona lolu hlobo lolu lusho nje ngomlomo luthi nje nabo basithwele isiphambano. Mawuthi ababhekisisa kahle busy bagcina ukuphila kwabo and uthi uJesu lokho ukwenza kwabo kanjalo abagcina ukuphila kwabo kuyobalahlekela. So nawe ukuyibheke nje wena uyiseshe wena uwedwa since uthi uthwele nawe isiphambano yamlandela. Abantu abaningi ke uNkulunkulu babizile ubathumile kumele ngabe already sebebaningi abasithwele lesi siphambano but abakafuni ukusithwala abantu isiphambano. Abantu basebhizi basasave impilo zabo. Bathi abantu asikwazi ukuthi singakwenza lokho. Baningi nje abantu uNkulunkulu sebathintile endaweni ezahlukene ukuthi isikhathi lesi ukuthi manje ngazathi ungangena nawe uthwala isiphambano ulahlekelwe ukuphila kwakho ngenxa kaKristu. Uthi uma wenza kanjalo uyokuthola ukuphila kwakho. Kodwa abantu abaningi bathi bona cha asikwazi, rather sisave ukuphila kwethu ngoba becabangela impilo zabo nemindeni yabo nama families abo, rather basave ukuphila kwabo and uthi uJesu Kristu abanjalo kuyobalahlekela lokuphila. Omunye umuntu angathi mina ngiyayizwa indaba yokulandela uJesu ngithwala isiphambano, but ukuthwala isiphambano kunzima, akukho lula. Ake ngikuxoxele okunzima kakhulu ukurejecta lesi siphambano. Whoever oyofuna ukuthi asirejecte lesi siphambano uyena oyothwala ubunzima kakhulu. uNkulunkulu kubizile, uyakubiza uthi ngena wenze ufunde kuye, wenze umsebenzi wakhe, uthi thwala isiphambano. Uma wena uyotholakala usirejecta lesi siphambano, ake ngixoxela ngithi wena manje uzobe ucompare ukusithwala nokusirejecta. Mhlawumbe ubone ukuthi ukusithwala cha kunama challenges amaningi kakhulu bese uyasirejecta, and uma ngabe usirejecta uyobucabanga wena ukuthi hayi ngiyobe ngiyasave kulama challenges amaningi kakhulu. Lalela ukusirejecta ikhono kuyobe kuyinkinga kakhulu than ukusithwala, ngoba okokuqala nje ukusirejecta kusho ukuthi ke manje wena hlala nepain yokwazi ukuthi wena wa reject isiphambano. Uhlale manje unalo nembeza ukuthi mina ngala kwakumele ngisithwale kodwa ngifunanga ukusithwala. Okokuqala lokho kuyokuhlukumeza impilo yakho yonke. And ukureject isiphambano futhi kukubizela ke manje ukuthi ke okuyena inkosi esibizayo ekuthwaleni isiphambano. Kulo sirejectayo ke manje inkosi nayo izobe isiqhela kuyena, and ke manje uma ngabe iqhela kuyena inkosi yobe usuyimele nje uwedwa, ungena protection, ungena thando, ungena lutho. Wena uyobucabanga ukuthi yonke into ihamba kahle, kanti cha, kula ke manje uthwala ubunzima kakhulu. And futhi njengoba esho nje ethi abafuna ukugcina ukuphila kwabo kuyobalahlekela. Yabona ukureject isiphambano kuyokwenza ukuthi uze ekugcineni ulahlekelwe ukuphila kwakho. Yabona nje kunzima kakhulu ukusireject isiphambano than ukuthi usithwale. Kungcono ukusithwala uzondwe ngabantu, udlule kuma persecutions, makumele futhi ushaywe makumele ukuthi futhi kufike at some point la kumele uzubulawe khona for uKristu. Kulungile uthi yena uma ngabe khuluma olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yakhe, loyo uyakukuthola ukuphila. Yebo ukusithwala isiphambano kunama challenges, but ekugcineni kwakho konke okumnandi, ngoba nathi sayisisho sithi indaba isikhona ukuthi waqala kanjani wahamba kanjani, indaba isekuthenini uqede kanjani. Manje cabanga ke uma ngabe usithwele lesiphambano wabhekana nama persecutions nenzondo nakho konke oyobhekana nakho, bese kutholakala ukuthi la uqeda khona uqeda wena ngokuthi uthola ukuphila kwingonaphakade. Uyabona ukuthi wena ke manje uyile type ewinile, ngoba vele bonke abayokhetha ukusithwala lesiphambano balandela uJesu Kristu bayile type vele kugcinene ezowina. But kulabo abazo reject isiphambano ewumaye kubona
bona bacabanga ukuthi basave ukuphila kwabo kanti kuyobalahlekela. Bekuyilawo mazwi nje ebengwadlulisa namhlanje. Ngizothi futhi kumuntu ongakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe, don't waste your time. Isikhathi lesi yiso, mamukele namhlanje kuseseyinamhlanje, ngoba ikusasa silazi ukuthi liphatheni. Asazi lisiphatheleni ikusasa. Ungayitshela wena ukuthi ngizobona kusasa kanti ikusasa ngeke lisafika. Isikhathi esikhona yiso lesisamanje. Thatha uJesu, sesekhona isikhathi. Lahlekelwa ukuphila kwakho ngenxa kaKristu, lithi lelizwi uyakukuthola ukuphila kwakho. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. uNkulunkulu emuhlani busise nonke emakhaya. Ngibonge nje kubo bonke ama-new subscribers nama-returning viewers, kubo bonke ababukelayo abasupportayo kule channel. Ngithi nje nginibonge kakhulu. uNkulunkulu emuhle anibusise nonke emakhaya. Amen.